Nkosi. Amanga Nkosi. Amanga yodwa abantu baso. Amanga Nkosi. Amanga Nkosi. Amanga yodwa abantu baso. Amanga Nkosi. Amanga Nkosi. Sicela ukumukela ubaba uShezi usigananda. Sicela ukuba yihubo lesintu mhlawumbe siyakuthokozela ukuba khona kwakhe ekhaya. Amanga Nkosi. Amanga Nkosi. Amanga yodwa abantu baso. Amanga Nkosi. Amanga Nkosi. Amanga yodwa abantu baso. Amanga Nkosi. Amanga Nkosi. Amanga Nkosi. Amanga Nkosi. Amanga yodwa abantu baso. Amanga Nkosi. Amanga yodwa abantu baso. Amanga Nkosi. Amanga Nkosi. Amanga yodwa abantu baso. Amanga Nkosi.
Hosanna.